Ya, isho amagama akaphelele kumnumzana. Unkanyezi mina Emmanuel Shas. Abanye bangibiza unkanyana. Ya, Ya. unkawu ba ukusewena. Ya mina unka. Uyabonakala nasebusweni ngathi uyinkanyamba vese. Ya. Lalela. Niminyaka mingaki? Mina 34. Uhlala kuphi? eDambozi. Uqale nini uganga? Waqala nini nje uganga? Uganga ngiqale nje kade ngaqala. Ubuganga noba? Bakhona sebafa wathi uganga nabo? Ya bakhona. Babulawa yini? Hayi bebegula nje abanye badutshulwa. Dutshulwa yini? Abantu. Sakwambulala umuntu angithi? Hayi kodwa lenyanga ejele. Wabulala umuntu ejele? Ya, uphuma eminyakeni wena ngithi? Wakade ugwetsheleni? Awugotshwanga kanye ngithi? Hayi ngagotshwa kanye ngigotshele housebreaking. Housebreaking? Ejele kwasekwenzakalani-ke? Hayi ejele ngangiphakama athi uzokwazeka endaweni. Washona? Washona. Okay, langakugweba lelo cala? Lasejele langigwebela ngaphakathi kodwa alengigwebanga futhi kakhulu. Langigwebe 3. Wawuphakama yini 28 noma 26? 28. Uyi-28? Lalela-ke, ubu-28-ke la ngifuna kuphela yezwa. Uma usuphambi kwami indaba yobu-28 angisisebenzi. Uyayizwa leyo nto? The fact ukuthi nje ngikulandile ngikuletha la ngoba khona into engineshock ukuthi uyenzile. Mina ngimlanda umuntu mangisamsola yezwa. Ngimlanda mase ngiyi-100% sure ngaye yezwa. Kunerobha leyenzekile Thangi umgqibelo. Njengoba kuyisonto eyintatha njengamanje. Uyayizwa leyo nto? Yazi ukuthi isikhathini manje sikhuluma nawe? Yazi ukuthi isikhathini 147. Asilele silandela nina enihluphayo. Uyezwa? Ngizwile ngathi la ku-28 uzophela. Angifuni ngizele ingqondo ye-28 la yezwa. Angathi yazi? Ngifuna ungitshela into eqondile. Kwenzekeni? Izolo sisukile akukhona izolo. Sekumsombuluko manje. Phambi kwayizolo. Yeah. Umgqibelo. That's it. Yes. Nje umuntu uyophuma emsebenzini ngafika kuhlela amajita ngiphuma emsebenzini. Usebenza phi? Emakhombeni. Alaphi? EDambozi. Ngafika lapha. Usebenza unje nje ubunuka inyawo kunje uhlezi unukisela abantu bekhombeni? Hayi. Mayipho indaba nuka kanje. Ngizongezela ukuthi ngiwabe into engigqoke izolo. Okay, akhulume fast ke baba. Futhi ke saplana lento lesihamba. Niplana in? Le ukuthi kufuna kuyiwe lapha kokhonjwa lapha bathi bafisa abantu kokhonjwa lapha. Ikuphi lapha? Kanti kwala ndibhambo. Bokanga? Ikaba isibongo lapha. Ngamna ngazi ukuthi kamkhezi. Isibongo. Usuzweni uzosekuthiwa nipho. Ngikuthi ngisengize sinye isibongo la ungayibiza ngesinye isibongo. Okay. Ubuhamba noba noma uplane noba? Bekuyimina umfana. Yeah. Bekuyimina umfana. Yeah. Ufiso. Yeah. Usphe. Yeah. Usenze ukuthi usenze bengahambanga. Yeah. Bese kube ungqo. Yeah. Nonka umunye. Unka lokuyikubo unka. Nibeni u7 plan. Yeah. Kodwa kwahamba bangaki? 6. That's it. Guys, sengikhohle usibumbe khona ke enombolweni. Ebekhona. Futhi nihambeni u7 enombolweni. Yeah. Right. Nihambe nisuka kuphi niphetheni? Besuka kwaSphethe Ibhamu engaki? ezo4. Ziphi lezo bhamu? Ibhamu nje kumfana benafiso. Ubani athi phethe ibhamu? Bephethe isibhamu lokunqola umfana. Yeah. Usphe. Yeah. Ufiso. Yeah. Inhlobo nebhamu ade iphethe? Ama-Glock 2 ne-Star 9. Okay. Uyazazi ibhamu nje kuyibala ngithi? Yebo ngazazi. Okay. Uneshow ukuthi ubeka ama-Glock 2? Yebo ngisho. Alright. Ngifuna ukukhombisa lesibhamu. Ungawunaki umbala? Ungayinaki ilaser lengaphansi? Inhlobo nesibhamu? iGlock. Okay, kusho ukuthi uyasazi ngempela isibhamu? Yes. Bekuyibhamu nje? Yes. Umbala bunjani? Umbala ubunjenga lapha phezulu. Umnyama? Yes. Okay. Ubade bephethe ama-Glock? Bephethe iGlock bekuSphethe. No-Vestedele. No-Fiso. Right. Isitaba siphethe ba? Mfana. Lenye 9 phethe ba? No.
Okay. Ubuqala ukuyibona lezo bhamu noma ungaqala? Hayi bengingaqala. Sakwayibona before. Sayithola information ukuthi nihlezi niqhumisa lapha. Izona lezo bhamu enibweni iqhumisa. Hayi ngiyakaze kuqhunyiswe esaqhunyiswa nje umfana ezoboshwa shuthi isidake lesinike ingane sesiqhumisa. Baboshwa afika amaphoyisa abashubha bangazikhipha baboshwa baphuma. Ngazange bayikhiphe. Zizophuma ke namhlanje mfana ke Jesu. Uma ingaphuma uzoqhatshuka umuntu. Siyayifuna ke lezo bhamu yazo. Nasuka nahamba nalabade beyiphethe ibhamu naya kuphi? Sayabuka ngana sisokhona. Ungawube kuphi ngena phakathi endlini? Ungawube khona. Usale kuphi ngaphandle noma ungena phakathi? Ngaphandle lesikhathi sashaya ikhabato. Sithe singaphakathi ngibona singaphakathi na. Okay, benugqokele ebusweni. Lekhomba ukuthi nayo imali besiqoma baklap. Kusho ukuthi ubenilida ubenikhombisa ukuthi imali uyibhinca kubaba. Ungene sesimboza ngengubo. Ubaba. Okay, ubenoba ubaba endlini. Bed. Nathathana. Full screen. Yeah. Imali. Iphi? Full screen mfana. Uphi mfana? Wendlini yakhe. Right, uhlala noba? Uhlala yedwa sometimes uba nentombazana. Okay, uyazi ukuthi masingamthola ufana la usho khona. Mina ngizoxabana nawe. Ayikho inkinga. Angithi yazi? Yeah. Indaba okhuluma, yeah. Masingamtholi la usho khona ngathi simthola khona. Ngazi zonke indawo. Ubuvuka nje namhlanje kuseni uyosebenza. Hayi bengizovuka ngofeza ngoba sisebenza ama-weekend. Iyasapota imoto. Ngo-December driver wamabhuku. Ugcine nini ukuboshwa? Ugcine ngo-August. Lizoboshelana? Hayi khona sesixabane naye. Ngo-August. Lizoboshelana? Hayi khona sesixabane naye ke lapho sesifitana. Icala lakhe laligwebile uphume nini ejele? Ngiphume ngo-2017. Yeah. Nilibonile ibhodi lami lenjoms la kade ningena khona? Yeah, ngilibonile. Nilibonile? Naqhubeka nangenela ama-clients ami? Bangithi usho la, hayi ngeke lapha ngikazi ngilibona ubuka nka. Awukazi ulibona? Hayi baba ngikazi, ubuka nka. Ngifuna uqomba banga ngikazi. Kodwa benizongena ngisho ngoba ithiwa likhona ibhodi. Angeke, angingena nakhona khona indoms. Akungena nje. Ngifuna uqomba. I-client lami leli ibhodi sizoya khona selibheka ukuthi likhona yini? Hayi ngeke ngingani, mhlawumbe alisekho. Alikho ibhodi lapha. Hayi alikho. Yini ndaba engangeni la khona kunebhodi lami? Hayi ngoba indoms inkinga. Njengoba sesihleli kanje. Hayi indoms inkinga. Nibonge futhi ukuthi niyaphila. Ngoba kube sithiwa senifica nazo lezo bhamu benizolo. Bese ninqoma nonke. Senihluphe kakhulu kade sazile nani. Mina umuntu othinta iclient yami ngisicela sihlale kanje naye. Ingakho ngisheshe nganithola nje. Ngoba ngilala imali ke nathinta iclient lami yazo. Akusini nina nodwa ke nabanye, yazo. Ngizofuna likhulume iqiniso noma usuphambi kwamaphoyisa. Uyayizwa le nto? Ngoba manje ke nasala la ngaphandle thina sizoninquma lesinyeke. Ngoba nani niyaplana nesiplanela nokubulala abantu niphatha nezibhamu eziyingozi. Uyayizwa le nto? Kokusiza nje ukuthi uphinde la hambe eBhevejele uyohlala khona le. Phinde ubabulale khona ngaphakathi. Angifuni ukuphinde ngizwe enye into yazo. Ngifuna uphinde ukhulume iqiniso lelo ngitshela lona yazo. Uyangizwa ngithini? Yeah. Uthe ubade nihamba nabo? Wena unka. Ubani wesibili? Yeah. Yeah. Yindawo ngibeka kanje baba. Hayi ngiphela ngiconcentrate nento ndona. Asiqale phansi ke. Ngizela ukuthi Ubani? ngiconcentrate. Bekubani? Ukunqo. Yeah. Mfana. Yeah. Amen. Yeah. Unka. Yeah. Usibe. Yeah. Usibu. Yeah. Fiso. Ufiso. Ubani osalile? Bayakekho salile. Ubani osalile wangu? Usenzo. Osalile wangu ngabe ingxenye. Europa. Kodwa kade sifike nje Izinto kade sifike nje Yeah. lapha ungene ekhabetheni yafika nje yaqala ngabona abambonanga. abambonanga ube khona udenzi Eish, ibhambe zikuphi? hayi isibhambe sishiwe sisodwa akusenza Esisodwa. Ezinye zikuphi? Ezinye Usenzo. kanje nazo Ubusenzo. usenzo khona naye Hey baba, yebo khona nje
isibhamu sekusenza izolo angisazi-ke manje noba sesithatheni abafika izolo basishiyekena sesibaleka sasale endlini lapha sekuphikiswana tekisini siyahlala noma sinjani asihlaleni esisodwa isiphi leso i-9 ile yamfethu lo ya lezi ezinye sikuphi leso sibhamu zokumfana yebhamu ile sisadona engasazi laba sithathele khona lesisasibheke noma bese kuyena ngoba besandokufika singaxoxe lutho okay ngani uzowatshela amaphoyisa yonke lento ngizobe ngikhona nami ngizobe ngingxenye leyo operation yazo ngizokugada ukuthi yonke lento uyikhulumayo usayikhuluma njengoba injalo sayifuna zonke lezi ibhamu ngoba zenza amacala ngaphandle yes makufika lamaphoyisa la uzofika uzowatshela yonke lento le nani ngakho ngizwa ngithini